zonke indawo lasifina khona ngohlelo loMnandi loMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali olwaziwa kahle khona ukuthi KZNHealthChat.gov.za. Namhlanje sifika kahle kakhulu sila kwi-south part of Durban. Angazi noma niyayazi neDurban. Yitheku-ke lena ngale ngezansi lapha yanga kumlazi kodwa ke sikwamakhutha mabengitshela kahle bathi ke ngikwamakhutha and ngiyayithanda ke le ndawo kwamakhutha ngoba inesibhedlela sethu esikhulukazi ekuthiwa isekuhlengeni ekuyipsychiatric hospital nalapho ke sifica khona kahle kakhulu bazositshela ke uNgqongqoshe ukuthi kazi sizokwenzani la kule ndawo namhlanje. Manje sithatha ithuba sibingelele kuNgqongqoshe sithi sawubona Dumela. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukele emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilalela kuma social platforms ethu including iTikTok. Hello TikTok. Hayi indawo enjake la sijwayele. Uduma ngesecond lapha. Bena amamiliyoni abantu sebeyakulandela kodwa akucacisa ukuthi nilandelana nibhekephi. Wabingelela nje usungenile. Absolutely. Okay, luhle kuhlelo uyaluzwa nawe ukhona ke nomphathi waso isibhedlela lesesikusona esizoxoxa naye ubaba uZondi kodwa ungabingelela nje baba Zondi. Ngibingelele ngibonge kakhulu baba Maphisa. Ngibingelele ngokukhethekile ngibonge kuNgqongqoshe wethu omuhle nesimthanda kakhulu umama. Absolutely. uNgqongqoshe wethu Simelane ngokuzivakashela. Sibonge nathi namhlanje ukuvakashelwa yikhulu zethu eziphezulu. Ngqongqoshe siyithola sila ekuhlengeni esibhedlela. Mhlambe nje ungasibeka esithombeni ingane sila futhi yini le ukuhlengeni? Asibonge Ntokozo, sibingelele nakumphathi wesibhedlela besingakaze sithole ithuba lokubingelela ubaba uZondo. Siyabonga kakhulu ukuthi unathi siyazi ukuthi wayeqashelwe omunye umsebenzi uqashwa la esibhedlela wayesefike nikeza umunye ke ukuthi akawenze. Siyabonga umsebenzi awenzayo. Isibhedlela esikusona isibhedlela esibizwa ngokuthi kusekuhlengeni hospital. Ngiyafisa ke ukuqala ngokuchaza kumphakathi ukuthi izibhedlela zethu ihlukene. Okay. Ngama categories. Kuba khona izibhedlela ngaye ngachaza ngelinye ilanga ngichaza ukuthi siba ne district hospital, sibe ne regional hospital engaphezulu kwe district, sibe ne tertiary hospital bese siba ne central. Umehluko kule izibhedlela zozine no zoyi4 ukuthi uma ngabe uye kwi district hospital ufika khona uthole i-treatment basic. Uma ngabe ukutholakala ukuthi usudinga ama specialist athize kakhulukazi kuma ama specialists esiwabiza ngokuthi mother and child noma abantu abadinga ukusizwa ngokweingane nokomama noma abadinga ukubelethisa kakhulukazi sokubukeka sengathi kungenzeka kuba nezinkinga ezithize siyabamuva labo sibamikise kwi level engaphezulu ebizwa ngokuthi regional hospital. Uma ngabe ke sekukhona ochwepheshe ngempela abadingekayo kuwo wonke amanye ama expertise including operator and izinto zonke ezinjalo siyakumuva sikumikise kwi tertiary hospital. Ama tertiary hospitals esinawo ke kwi province yaKwaZulu-Natal awamaningi. King Edward hospital tertiary hospital, iGrace hospital, iNgwelezane hospital yayibekelwe ukuthi ibe i-tertiary hospital kodwa ngenxa yokuthi kule yandawo noma kwindawo yaseNorth yonke asikho isibhedlela esi-regional hospital, iNgwelezane igcina ke yenza umsebenzi oyinhlanganisela yawo wonke lawo ma specialist nodokotela. Ingakho sithe sizofuna i-special noma sizokwakha i-tertiary hospital ezoba khona kwi-North ezobhekana nje nomsebenzi we-tertiary hospital kuphela ebese ke isibhedlela esingaphezulu kwalapho kube i-central hospital la lethina ekuyinkosi Albert Luthuli hospital. So ngiwabalileke onke izibhedlela ezi-aligned ezilandelanayo. Eceleni nje kwalezo izibhedlela sibe nezibhedlela ezibizwa ukuthi izibhedlela ezi-speciality ngamanye amagama ezi-specializer ezintweni ezithize. Besine izibhedlela eziningi zaka TB esesizinciphisile manje ngenxa yokuthi ama patients alalayo kwi TB awasemaningi kangako. Sinezibhedlela eziyifew ke sine Doris Goodwin ekhona eMgungundlovu, iKing Dinizulu inayo aspect noma element ye TB hospital including ama
ochwepheshe ba TB. So sibe sengichaza ibhedlela ke sithi ama special ibhedlela ezispecialize. So unezibhedlela ze TB bese uba nezibhedlela ze psychiatric okusho ukuthi ibhedlela ezisiza noma ezisebenza abantu abagula ngokwengqondo ziningana ke in the province noma zinganele ngalendlela esifisa ngabo engathi zanele ngayo. So la ekuhlengeni ke enye yalezo ibhedlela ezifew esithi zispecialize nje ngabantu abanokugula kwengqondo. Ayi bengisachaza isibhedlela ke bengachaza ukuthi sizokwenzani. Yes. So isibhedlela sethu ke lesi esikusona ekuhlengeni leso esabantu bekugula ngengqondo. Now sithatha isinqumo ke sokuthi ngicabanga ukuthi umphakathi uyazi besihlale sikhuluma le ndaba ukuthi njalo nje sihlale sivakashele izibhedlela zethu amakliniki nakho konke. So namhlanje size la ekuhlengeni sizobuka ukuthi ama patients ethu ahleli kanjani, ama patients ethu ahleli ngalendlela esifisa ngathi ngabe ahleli ngawo. Yiziphi ezinye izinto abazenzayo ukusiza ama patients? Imapha ama challenges isibhedlela esibhekene nawo? Imapha amanye ama challenges istaff esibhekene nazo ngoba phela uma sifika thina kufanele sibe one sided. Funa sibuke ukuhlala inhlala kahle yama patients neziguli, siphinde sibuke nabasebenzi bezempilo ukuthi bona baphatheke kahle noma banjani. Uma khona inkinga ezikhona sikwazi ukuthi singenelele. Senzela ke ukuthi uma sibashaya abasebenzi bezempilo singabashaya singazange siyibuke inhlala kahle yabo. Funa sikubuke konke. Sithi nasilwa nabo uma isidingo sikhona sokuthi silwe nabo sibe sibasizile. Kanti futhi it's not every day lapho sifike silwe khona. Siyayisithola kwezinye izibhedlela ukuthi cha ngempela abasebenzi bezempilo bawuphethe kahle umsebenzi wabantu. So sizobuka lokho ke then bese siyaxoxana nabaphathi ukuthi hayi badinga sisize iphi uma ngabe likhona usizo abalidingayo ukuthini. Ngiyalithanda lolwazi olukhiphe namhlanje ngqongqoshe ngoba luulwazi abantu abahlale belambe lomnye ekhaya ubesezoyibuza ukuthi ngoba uyasho ku specialized sho lezi ibhedlela ezi specialized siyakwazi ukuvela sivuke nje sitheleke lapho noma kunendlela ethile ke mhlambe niyeni ibhekelele ukuthi cha akube nendlela ethile umuntu afinyelela ngayo. Uyabona ke umbuzo omuhle lo esihlale sikhohle ukukhuluma kwesinye isikhathi ukuthi sithi nasixoxa sithi abantu bakithi siyacela ukuthi uma begula nje umuntu evuke ephethwe ikhanda noma evule ephethwe umkhuhlane ebona ukuthi udinga unurse noma udinga ubani siyacela ukuthi iqale eclinic. So that iclinic izokwazi ukuthi onurse abakhona lapha nabo baya specialize nabo ongwedi ngokwabo. So uma ngabe ufika kubona bayakubuka babona ukuthi hayi lesigule esikuphethe singakwazi ukusimanage sisimanage ngalendlela but baphinde basho ukuthi hayi lokho okuphethe kungaphezulu kwethu hamba uye kulesi esinye isibhedlela. Kubalekile ukuthi siqale singene ngesystem lesibiza ngokuthi i-referral system ukuthi singathi na uvela ugula nje uvuka uphethwe ikhanda uvela usondele eKing Edward esibhedlela kanti eKing Edward esibhedlela unodokotela laba bavula ikhanda babheka ubuchopho unodokotela abakwazi ukubheka ithambo kodwa manje usufuna babheke wena ukuthi uphethwe ikhanda nje ngabe bakunika amaphilisi ekhaya ikhanda lakho libe ngcono. So kubalekile ukuthi sibheke kahle leyo referral system ngoba isiza ukuthi singa waste isikhathi sochwepheshe bethu esibadinga kwezinye indawo but nesakho isikhathi wena ogulayo singasi waste ngoba uzohlala ulinda isikhathi eside ulinda udokotela kwi-surgery kanti ukhona umuntu obengakusiza nje ngento elula le isela iduzana. So uyabona ke i-referral system ethi iqala lapha iqala eclinic but kule ibhedlela engithi zama specialist hospitals nakhona asivuki nje ngoba sithi siseduze kwasekhaya uma ugula uphethwe umkhuhlane uphethwe ikhanda uvela ungene khona cha kunama referrals ungena eclinic iclinic ikuthumele kwi-district noma kwi-region kube yiyona i-regional hospital yakhe eshoyo ukuthi hayi lo kufanele aye ehlengeni noma lo kufanele aye kwisibhedlela se-TB ngenxa yalokhu nalokhu. So kubalekile ke ukuthi ingakho again sibuye clinic yethu ibalekile ngoba belapho beyiclinic bayazi ukuthi izigulo zethu ngokuhlukana kwazo yiziphi indawo noma iziphi ibhedlela ezingakwazi ukuthi zisisize. Hayi yangichaza ke le ngoba uthi uphethwe yiso nje liyaluma usuya lapha enkosi kanti enkosi bayalikhipha iso belibeke bese befuna ukukhipha iso usuyaphuma futhi uyabaleka manje ke ibalekile uqala eclinic ngebe likhipha iso lapha balikhipha abantu beke eceleni baphinde balibuyisele yezwa kuthiwa kunentokazi lapha ekwazi ukuklinza ubuchopho ibuvule ubuchopho ibuvule ibuke ukuthi ucabanga obani lapha uthola ukuthi yagowisha no hayi inhle into ke manje njalo cha ngiyabona usilethele nobaba uZondi wakhona la esibhedlela ukuze abuya sisondezele naye ukuthi ngempela kwenzakalanda uyena umphathi ke jikelele wesibhedlela lo ungabingeleli ke kade ngoba ubusubingelelile baba uZondi sawubona awusitshele kafisha ukuthi wenzani nje la esibhedlela.
Lapha esibhedlela kahle mina ngumphathi wamanesi, kepha ke ngiphinde futhi ngaphathiswa ukuthi ngobe asinawo umphathi okuyena ophezulu. Yes. Ngaphathiswa uMnyango wethu ukuthi ngibhekelele ukusebenza kwesibhedlela jikelele. Phecelezi lokho kubizwa ngokuthi uChief Executive Officer, CEO. Hayi ke sabona ngenilanga ukuthi kunemisebenzi eminingi eniyenzayo la ngaphakathi, ngoba siyazi ukuthi abantu abasuke bela ngaphakathi uhlobo oluthile lwezigulo ezihlukile ezigulweni ongathiwa nje uhlangana nazo noma ikuphi. Mhlawumbe ungasibeka esithombe ukuthi abantu abanjani enisebenzisana nabo la, naneminye imisebenzi emihle esiyazi ukuthi neyisebenza nabo ukuze bengagcini beabantu abayigcina sebethola beba nezistress nezinto ezihlukahlukene. Kodwa usiphe abantu abanjani nisebenzisane nabo la ngaphakathi. Ngibonge kakhulu ngqongqoshe nawe baba Maphisa. Absolutely. Njengoba siyisibhedlela sabantu abakhubazeke ngengqondo nje. Okay. Thina siukuhlengeni asigcini njengokuthi sibajove siphinde sibanikeze amaphilisi kuphela. Okay. Nanokuthi sibageze siphinde sibagade. Kodwa ke angithi noma iguli zethu. Yes. Zinokukhubazeka ngekwenqondo okuyisikhathi eside akufani nezinye izibhedlela zabantu abagula ngengqondo. La umuntu akangena khona isikhashana mhlambe samaviki ambalwa noma inyanga ethize zimbalwa bese dedelwa ehambe. Abethu bahlala isikhathi eside ngoba badinga ukunakekelwa. Okay. Ngakho ke ukuze nabo bezizwe besekhaya bebalulekile. Kuhle ukuthi sibenze sibagcine bebhizi nabo ukuze bebone ukuthi hayi cha asiboshiwe ngoba phela umuntu ogula ngengqondo engaze egcine ethi hayi ngiboshiwe sengiboshiwe la hey. Kanti ngelinye ilanga kuyofuneka ephume ehambe ekhaya eyonakekelwa noma enakekele eseyedwa. Kukhona ke izinto ezizenzayo ezokuthuthukisa amakhono abo. Wow. Ikakhulukazi kukhona indawo esithi i-occupational therapy. Okay. Ngolimi lolwethu loMnyango wezeMpilo. Lapho sizama ukuthuthukisa amakhono eguli zethu ngezinto ezincane kunyuke kuze kufike ezintweni ezinkudlwanyana. Okay. Mangathi nje ngikubekele nje ngqongqoshe nawe baba Maphisa ukuthi kwaqala phi baqala kancane abantu bethu. Beqala nje bakha izinto ezincane ngama cardboard. Bathi mase beqalile ngaleyo msebenzi emincane basuka baphuma baya ngaphandle emphakathini baya ezikoleni. Bathe mabeya kulezi izikole zethu lezi ezisendaweni lezi ezisemakhaya lezi izikole okungakhokhwa kuzona. Uhulumeni akathi izingane zethu emphakathini zingafunda mahala. Saqala sacela ukuthi hayi mabe ukuthi banama desk aphukile abasondele nawo sizobalungisela mahala siphinde siwabuyisele futhi hayibo umsebenzi ongaka impela. Sasuka lapho sahamba sabona ukuthi wothi sithi kulithuthukisa ikhono leguli zethu. Sathatha amaplango asemadala la ebhedlela saqala sakhanda ngawo izinto ezifana namakhabethe. Hayibo njengoba ubona nje naka amakhabethe esiwakhayo njengamanje kodwa ke saqala kancane ngobe sasiqala ngezinto ezindala. Sahamba emnyangweni wethu wezempilo osuphethe uNgqongqoshe wethu njengamanje umama Simelane. Sathi njalo ngonyaka sisacela besithi hlephu ngokuwamangqoshanyana. Ukuze sikwazi ukuthi manje singabe sisadependela ezintweni lezi esesebenzile ongcono nje asithenge izinto zethu ukuze izinto zethu siqale kahle phansi. Izinto ezakhayo ke amabhenji la nto. Ukhona ngithi yabona nje lababuka emakhaya bazobona kahle kakhulu amabhenji na into enesibuko ngqongqoshe ufaka isibuko lapho uyibuko ufaka ocream labo ocream no mayonnaise lapha okugcoba. Hey khona ibhenji khona isitulo khona amabhenji ihlalo. Hayibo wenziwa abantu laba abalelela ngebedside lamp leyana. Ngithi mina lokhu mhlambe awubheke ngithi lokho kuyipopottism. Hawu mana ke abantu impela abalayikhaya benza lo msebenzi. Abantu bethu impela yiguli zethu ekhubazekile ngokomqondo kodwa ngenxa yokuthi siyazama imihla ngemihla yokuyithuthukisa amakhono wazo sigcine sezakhe izinto ezinhle ngalendlela. Hayi waziwa muhle umsebenzi hey hayi cha ngiyazi ukuthi mhlambe anigcini ngokuthi kube yilezi kuphela izinto enizenzayo yini ke enye mhlambe eniyenze futhi kubakhipha busy nabo ukuthi bengagcini bebe abantu abangayithola beqilazekile ngokongcindezi. Ngaphandle kwalezi zinto lezi
Lapha esibhedlela eKhlengeni sihlangene nabasebenzi bonke. Iguli zethu yona futhi loMnyango owakha lezi zinto ezinhle kangaka. Nawo futhi ukhona ethimbeni elithuthukise ezemidlalo zeguli zethu. Isikhathi esiningi imidlalo sijwayele ukuyenza ngolwesithathu. Ngoba ngolwesithathu ilapho khona bonke abasebenzi basuke bekhona ikakhulukazi abahlengikazi. Iguli zethu ke siye sithathe siyise lenkundleni zethu zokudlala, zidlala ibhola lenyawo, badlala ibhola lomnqakiswane labantu besimame, bephinde futhi bedlala izinto izinto ezifana nenuka noma table tennis. No, into esengiyibuza wona ke ekhanda lami manje kusho ukuthi isho ukuthini lento ukuthi if abantu abagulayo ngalesimo abagula bengakwazi ukuproduce izinto ezifana nalezi ngokokweni into esho ukuthini ke leyo ngabo uqobo lwabo. Lento lena kuthina isho ukuthi uma ugula ngokwengqondo akusho ukuthi sekuphelile. Absolutely. Kanti futhi nasemphakathini sizama ukwenza ngaso sonke isiqiniseko sokuthi asingababandlululi. Kusekhona okuhle okusangenzeka akangathi umuntu mayegula ngokwengqondo bese sisebenzisa lawo magama alumelayo ukuthi hayi akusekho akangaphinde kwenze. Ngakho nabo kufanele sibanakekele njengabo bonke abantu ngobe lukhulu abangalwenza. Usuvala nje ungathini umlayezo ongawudlulisela emphakathini naseyihlotsheni nje zabo abantu enihleli nabo la. Ngithanda ukusho ukuthi emakhaya ngisacela abantu abagula ngokwengqondo sibanakekele Nkosi yami. Ngesizulu noma ngesintu yekuthiwa kulahlambeleke ngakufela. Absolutely. Ngakho ke lukhulu abasangalwenza. Masibona ukuthi umuntu ukhubazeke unempawu zokukhubazeka ngokwengqondo. Ngisacela ukuthi lo muntu Nkosi yami singambandlululi, asimsizeni, asimthatheni simise emtholampilo oseduze. Njengoba uNgqongqoshe ade sebalile ikhungu ezahlukahlukene zezempilo. Asimthatheni simise emtholampilo oseduze bazomsiza ukubona ukuthi ilona kuyiluphi usizo lwezempilo labantu abagula ngokwengqondo okufuneka eye kulona. Isifo sengqondo siyelapheka njengazo zonke izifo. Ngingathintana nobanike mangifisa ukuthenga nansi nje mina sengibonile nami ngizokuthenga lapho kokubeka lapho engabe kokubeka iwashing lokuya ngixhumana nobani liqhunywa kanjani masifuna ukuthenga ngoba muhle lemsebenzi. Mawufuna ukuthenga ungathintana nami njengomphathiswa wesibhedlela. Absolutely. Mawudinga noma yini ethintene nalomsebenzi ngicela uthintane nami enambeni ethi 083 466 0583. Iphinde kodwa bengasho ukuthi hi sweetie bebesho nje ukuthi sidinga i-desk sidinga ini angithi. Yeah, absolutely. Mawudinga lo msebenzi omuhle kangaka ungangithinta kule nombolo 083 466 0583. Sibonge kakhulu ke mfowethu ngesikhathi sakho esihle kangako sinike sona besizobuka nje naye imisebenzi emihle. Isithathele ithuba ke Ngqongqoshe mhlambe ukusiphe nje kancane sikubonile lapha ya ngomgqibelo siqhubeka nohlelo ni lapha ya egroundini elikhulu la KwaZulu-Natali Moses Mabhida nalapho ke bekade ke kunomcimbi omkhulu kakhulu. Sabona kodwa igalelo elikhulu edlalwe abasebenzi boMnyango wezeMpilo. Mhlawumbe ungasithi fahla kube nenzani lapha ya nanokuthi ke umlayezo ongawudlulisa kubasebenzi bezempilo kakhulukazi abama-ambulance ababona sebegejima lapha kumakubuya nama-nurse ethu ephumile nodokotela. Ungathini umlayezo wakho nje obheke kubona nanokuthi nibe nenzani lapha nani bahle kakhulu nani wathi omunye uyababa wathi baba no asibonge Ntokozo. Uyazi ukuthi umgqibelo was a beautiful day for i-province yaKwaZulu-Natal kodwa yaba usuku futhi oli historical for i-generation yethu sonke ngoba bancane kakhulu abantu abathi abangathi bake balibona isilo sibekwa. Absolutely. Sihlale ke sik appreciate ukuthi
kubekwa inkosi yakuphi sikhuluma phesheya kuphinde kubekwe ezinye izizwe but asikaze sikubone kwenzeka kuthini. So thina ke sibe nenhlanhla yokuthi sikubone lokho kwenzeka futhi ngicabanga ukuthi sonke siyoxoxela size sixoxela abazukulwane ukuthi kwenzeka kwabekwa isilo sibhekile ingakho ke sonke saswenkile saswenka impela futhi siswenke ngomswenko okhombisayo ukuthi siyabantu bakwaZulu-Natal. Uthi omunye wamuhle ntombo. Ngizile ngibizwa ngontombo ku Facebook. Sasibahle kakhulu yabona nje ngisho izicholo ezazikhona lapha wawungeke kusho ukuthi khona lesi sifana nalesi wonke umuntu wayehlobe sakhe isicholo esihlobe ngokuhlukanisa abantu begqoka ubuhlalu so it was a beautiful day. Kodwa ke njengomnyango wezempilo nathi in as much as sasiyobungaza siyobona ukugcotshwa kwesilo kodwa njalo uma ngabe kunabantu abaningi abangaphezulu ka500 behlangene endaweni eyodwa uMnyango wezeMpilo kufuna kufanele ube khona ngoba usukungazi ukuthi yini engenzeka abanye abantu bayagula abanye bashiswe ilanga abanye bangaphuza amanzi ayinafa abanye baguliswe nje abantu abaningi uyabona abanye banyathelane and so for instance nje khona laphana sagcina sekukhona abantu esibakhiphayo ngama stretchers from iground lapho kwagcwele khona amabutho nezintombi nomama so kuyaye kufanele kuphoqeleke ukuthi sibe khona if abantu bengabe u500 and ngaphezulu uwesike nangabe ubheka usuku lolu lwangomgqibelo ngoba abantu babengaphezulu kuka 50,000 uyabona ke thina sasiplanela abantu abawu40,000 njenge province yaKwaZulu-Natal but sagcina sithola abantu abangaphezulu ngoba ababebala abantu bamaphoyisa bayasitshela ukuthi bona ngesikhathi bebala izinamba zabantu zazinkulu kangakanani ningababali laba bagcina bephelele ebeach nje bengababali abangazange bengene bahlala ngaphandle singababali abathola ithuba lokuthi baye ebeach sibala nje ababengaphakathi so uyabona ukuthi mangabe ubabala bonke kusho ukuthi ngempela abantu babelingana noZulu emakheni absolutely injalo kwathiwa kiwapi la but babe baningi ngempela so sasinaleyo responsibility ke njengomnyango wezempilo ngiyafisa nje uqale ngibonge abasebenzi bezempilo bonke ababesebenza ngalola suku ngoba babethathe isikhathi sabo from ukuba semakhaya abanye babo abavamile ukusebenza ngama weekends kodwa ngoba sasinalesimo kwasaphoqeleka ukuthi sikwazi ukuthi siqoqe ama teams like we really appreciate the work that they did and we appreciate the fact that they took a weekend from their lives and bakwazi ukuthi bazoseva i-community. They did a very good job and ngaphandle kwabo kwakungeke umsebenzi loyana uhambe kahle ngale ndlela ngoba once waqala wanomuntu ogulayo waqala nomuntu olimalayo kusho ukuthi umcimbi kufuna ume uma ngabe ungawuhlelele but because bona babekhona laba babelimela babe dehydrated beshiswe ilanga babethi nabeba nenkinga sibasuse sibamikise kubona kuma facilities abayekhona eduze so siyabonga kakhulu umsebenzi ababewenza. Ngqongqoshe lokhu saliqala lolu hlelo ade ngibuka nje ngihlehla no Facebook ohlelo ngabona ukuthi usuphelile u2 years waliqala lolu hlelo liwuhlelo ke ebesithi masingena liqala lalungapheli singangenanga langa indaba ethinta into yama community health care workers njalo ayengena angena uwathembise futhi ngqongqoshe ukuthi hayi cha lolu udaba nelilandelela ngoba aliphethwe la esifundazweni kodwa ngathi khona indaba ezimnandi esizwa engazi ukuthi ke seyihamba zaze zathi ukudilika awusibeke esithombeni mhlambe nama community health care workers azokuthi kulilizela namhlanje engakhali namhlanje kodwa usipho ukuthi kwenzakaleni le ndaba enkulu kangaka. No asibonge Ntokozo maningi ama complaints besihlale siwathola from ama community health care workers uma laba esibabiza nasihlele emakhaya sithi oNompilo noma ke sithi ama CCGs kwesinye isikhathi ngoba igama elidala lelo kodwa oNompilo general now I complain enkulu ebesiyithola eyokuthi bayafisa nabo ukuthi baqashwe ngendlela oNompilo basegoli abaqashwa ngayo now sase sichaza ukuthi cha nathi asinankinga lokuthi baqashwe ngaleyo ndlela kodwa ngenxa yokuthi oNompilo bakhokhelwa noma baqashwa through process kahulumeni kazwelonke i-decision yokuthi bazoqashwa kanjani nokuthi bayakhushulelwa noma benziwa njani i-decision ekufuna uthathwe kuleyo level leyo angikusho ukuthi namanje udaba lwabo oNompilo lusaqhubeka liyaxoxa kodwa sizwileke ukuthi manje ngoOctober kube sekuthathwa i-decision kuzwelonke lokuthi cha while kusaqhutshekwa xoxa indaba yokuthi baqashwa kanjani noma baqasheka kuphi akube khona phela uchatha ofakwayo kuma salaries kodwa sizwileke ukuthi hayi ke kusuka ngoOctober
isalary yabo izonyuka nje kancane Yeah. futhi into enhle ukuthi bazobackdatewa ukuya ku-April so siyababongela ke ngalokho siyacabanga ukuthi mhlambe lokho kuzosiza kancane ezinkingeni ababhekene nazo uma besalinde ukuthi lolu daba lwalo xoxeke wangisiza wangiweza ngqongqoshe ba nami omunye womamncane engizwana lapha uNompilo sengiyazi ke khona inkeshezana ethe ungena ngibheke kuye ke lapho namhlanje ngiyomtshela ukuthi hayi ngitholile ukuthi inkeshezana ingenile uCovid usakhona noCovid ngizwile kuthiwa kwezinye kwamanye amazwe engathi kuphinde kwavalwa futhi kwenzakalani ngoCovid Dokozo iCovid iyinkinga kakhulu ngoba kuyabonakala sengathi ama numbers numbers abantu abane COVID noma abanegciwane kubukeka sengathi ayakhuphuka kwiprovince yaKwaZulu-Natal. Inkinga yokuqala esibhekene nayo ukuthi abantu abasayi ukuyotest. Okay. Uma ngabe umuntu ephethwe umkhuhlane nje omncane uvela athi hayi umkhuhlane ngizohlala ekhaya noma avela ahlala ekhaya angayi at all kuma facilities ethu. So sigcina singasakwazi ukubona kahle inumbers zethu zabantu aba-infected ukuthi bangakanani. Kodwa ososcience nendlela ke yokuthi kwi-sewer system ikakhulukazi endaweni zasemadolobheni njengeTheku bayakwazi ukuthi zonke lezi zinto uma esifike etoilet sifike siyishiye khona absolutely bafike bona endaweni eziklinwa khona bathathe amanzi bese bayacheka kulamanzi ukuthi kulokho esikhipe etoilet ingakanani igciwane likhona umthamo wegciwane so kutholakalile ke ukuthi in the past a few days uma kuthathwa leso specimen leso kubukwa izinamba zethu zabantu aba-infected zibukeka zi-higher than izinyanga lezi ezinye esiphuma kuzona now ngoba angithi ispecimen sithathwe emanzini abo bonke nje abantu abasebenzisa i-sewer system asikwazi ukuthi 1 2 3 kodwa uma kubonakala amagciwane ayabonakala ukuthi hayi ngeke inamba yawo isingaphezulu kakhulu compared to last month nenyanga edlulile okusho ukuthi ke kubonakala ukuthi cha i-infection noma igciwane leli emphakathini waKwaZulu-Natal liyakhuphuka of course okwamanje sisakhuluma ngendawo zasemadolobheni ngoba lapho i-sewer system ekhona endaweni zasemakhaya lapho esasebenzisa ama toilet ahlukile kunalawa esewer system asikakwazi ukuyenza leyo nto ngoba kuyophoqela ukuthi singene i-toilet no toilet ukwazi ukuthi kwenzeke kalula noma ososcience bangena i-toilet no toilet okungeza ukwazi ukuthi kwenzeke kalula kodwa lolu daba silixoxa ngoba luyasiwarisha ukuthi kusho ukuthi izinamba zethu ze-COVID-19 ziyaqhubeka ziyanda uyabona nje uma ngabe umuntu ubheka ama statistics ubuyele emuva uyabona ukuthi ngo-August kukhona insuku ezimbili ezintathu lapho bekungekho ngisho iyodwa infection sino 0 uhamba uye kuJuly nakhona kuneyintsukwane besino 0 nano June and so forth but uma ubuya manje njenge province uyabona ukuthi izinamba zethu ziyakhuphuka sesike safika ngisho ku500 in terms of ama infections osuku siphinde sifike ku600 700 kwenye indawo okuyiwari ke kakhulu now okuswarisha kakhulu nokwenza ukuthi siphinde siyikhuluma indaba ke-COVID-19 nemphakathi yakithi ukuthi uma ubuka kumanye amazwe ikakhulukazi eChina lapho yaqala khona indaba ye-COVID-19 sizwile ukuthi eyinsukwini ezidlule kuke kwatholakala indawo infected okusho ukuthi ifem lapha abasebenzi khona ngeke ngiyisho igama ngoba kuzoba sengathi ngiyabadayisa ifem ethize eyakha ama cellphone kwabukwa ama patients akhona nona ama patients kwabukwa abasebenzi bakhona abatestwa kwatholakala i-COVID sebengaba kodwa phela ama patients babagula kodwa kwatholakala abasebenzi bakhona bebaningi be-infected and ba-testa positive for i-COVID-19 yase not inhlangano yase i-country thatha i-decision yokuthi bazoba isolate close to 600,000 abantu abasebenza kuleyo firm nabahlala eduze kwakhona so uyabona ke uma kuzo ne-lockdown kuzoba ne-lockdown yabantu abangaphezulu ka-600,000 kuyakutshela ukuthi kusho ukuthi ikhona inkinga ekhona so kwenza ukuthi nathi sibe worried njenge-province yaKwaZulu-Natal ukuthi kaze izosi-affecta kanjani ngoba siyayibona nathi trend yokuthi engathi babakhona abantu ababa-infected just that abantu abasayi ukuyotesta sibatesta kuphela uma ngabe kufuna ezesibhedlela kukhona i-process okufuna yenze simbone segula bese khathi siyamtesta but abasayizeli bona abantu voluntarily ukuthi bazotesta okwenza kuba nenkinga but
into esifuna ukisho nesishoyo ukuthi iCovid-19 isekhona. Njengoba besilokhu sisho nje ukuthi ikhona iyaqhubeka ukuba khona futhi sesiyabona ke manje ukuthi inamba zethu ziyaqhubeka ziyanda. Siyacela abantu bakithi ugqoka imask akusekona into ophoqwa umthetho kuyona. Kodwa uma uzazi ukuthi uyagula, uzazi ukuthi une-immune system elow okungenzeka ukuthi bakhona abanye abantu esikhule nje kwazi ukuthi hayi lo uhlale egula. Ingane yala ekhaya nje ihlale egula. Ukuthi i-immune system yakhe vele generally ine-problem. Nalabo abaphuza chronic medication nabanye ke abayigulelayo uma uzazi nje ukuthi you are susceptible siyacela ukuthi uhlale ugqoka imask so that ukwazi ukuthi uyiprotect. Now uyisola nawe ukuthi ngenzeka ukuthi unegciwane noma uyakhwehlela uyabona nje sesike sakhwehlela sabaningi in the past few weeks. Sele mina ngedwa nje. Wena ungakazi ukhwehlele. Uma uyibona ukuthi uyakhwehlela awukho sure. Uma uphumela ngaphandle igqoka imask so that uprotect abangaphandle but nala ekhaya nakhona abantu abadala khona abantu abagulayo uma nihleli indawonye ukhwehlela igqoka imask so that you also protect abantu obathandayo. So siyabacela abantu ukuthi sekusezandleni zethu manje akuseyena uhulumeni othi siyakuphoqa ukuthi wenze ukuthi siyakuphoqa ukugqoka imask but thina manje sokufuna sizibheke sizigade thina sigade nalabo esibathandayo. Uma ngabe ukhwehlela ubona ngathi unama symptoms khela phela ungasondele eduze kwabantu njengoba besenza social distancing ngesikhathi seCovid nje iCovid isese high namanje sithi ayiqhubeke siyenze social distancing uma uzazi nawe ukuthi uyagula noma ngabe uye emshadweni noma uyapi njengoba sizobe sinomcimbi njenge weekend kubalekile ukuthi sifike nakhona ongathi uyakhwehlela ayenze social distancing noma ngaba khona ezobukela but abe yedwa le so that abantu angabatheleli nezandla ke siqhubeke sizigeze ngamanzi anensipho siqhubeke sisanitize uma ngabe ukwazi ukusanitize just so that siziprotected thina siprotect nalabo esibathanda. Inyanga le esibuye ke bakwethu sibungaze into ye diabetes bayebethi isifo sashukela okuyisifo ke esisibonayo ngempela ngathi sigadlile siyahlasela ngamandla kodwa ke sinensizwa la ezosixoxisela lolu daba ngqongqoshe. Ngizwe isimangaliso sendaba kuthiwa khona umuntu owaqeda esikoleni eneminyaka u10 wayesefundela ubudokotela wathi na 17 wayesewudokotela. Kodwa ngifuna kube uyena ke mhlawumbe ozosicacisela kahle ukuthi wezalwa uthisha omkhulu noma phela siyakhumbula sikhulu izingane zothisha omkhulu zazeqiswa aqale ka first year kuthiwa hayi second year ngeke uthinte bafowethu akaye ka 3 manje phela Jombe manje ngenze ukuthi nalensizwa yayijombe kodwa siyazi ukuthi ke waba udokotela oqala ezweni ukuthi abe udokotela eneminyaka u20 isimangaliso sendaba kusho ukuthi umuntu ohlaniphe kakhulu angathi asishintshe sonke la nansi sibe ziqenge kodwa sithathele ithuba sikubengele dokotela sisawubona uyaphila mfowethu hayi ke ngiyabheza noma ephendula ishesha kakhulu siqenge ngempela dokotela khona unentshisekelo ekhaya ofisayo na uba udokotela but wena siyathi okwakho ke uwokuqala udokotela emhlabeni jikelele ukuba basho njalo ungazi basi mislead information in our disposal udokotela oqala ukuba udokotela na 20 years emncane so ke awusibeke esithombeni usitshethe uqhamuka kuphi wenza ngani wena awusibeke esithombeni nje ubani mfowethu. Ngiyabonga kakhulu igama uSandile wakakubheka ngikhulele eNyukhasela. Newcastle but mina ngwasemasondeza ngakhuliswa uma esikhulise yedwa ngiyi last born kuba siba 5 ekhaya so I started esikoleni ngineminyaka ewu5 grade 1 ngiyabala ke njalo yes we counting and then grade 6 in 2003 and 7 ngawenza ngonyaka owodwa kanti uyi2000 unjalo nje no ngazalwa ngo93 and then so I did grade 6 and 7 ngonyaka owodwa and matriculator in 2008 and I was 15. So then I went to Nelson Mandela School of Medicine. And then I did medicine, then I graduated. So ngaqeda 20. There has been someone who is younger than me in the world. Waba na 17. I think that one udokotela wamehlo. So there has been someone, so maybe mhlambe mina mhlambe la eMzansi noma mhlambe eAfrica club, not the world, in the whole maybe world. the black first black mhlambe basheshe bamcisha lo ngakabo wokuqala ngisebenzile. I've only worked la KZN kuphela. I did my internship in Maritzburg. I went home to do my community service eMatateni and then ngabuya ke sengibuya sengizoqala ngizofundela ukuba specialist. Specializer futhi so semaphethelweni manje ukuba specialist ka department ya internal medicine. So izifo lezi ezijwayele ukuphatha
abantu abadala usifo sashukela, i-high, amathambo, you know, zonke lezo zinto ne-HIV, ne-TB, so udokotela walezo zifo lezo. Wena usuzoba i-specialist manje. Futhi usuzokwazi umuntu eqhamuka lapho umbuka ukuthi kuyahanjwa lapho. We want to prevent that. Ngaye ukuthi and why sifuna umuntu okhuluma isiZulu njengaye ngoba uyazi ukuthi sikhuluma nge-high asikhulumi nge-BP or i-hypertension ekhaya manje nakekhuluma nathi la uyazi ukuthi thina sithi hayi une-high ephezulu uzo-understand ukuthi uya-understand ukuthi kukhulunywa ngani. Nomfowethu kuhlale kusijabulisa kubona abantu abasebasha benza kahle ikakhulukazi siyisizwe esidingayo ukuthi sigqugquzelane ekubeni-ke sihamba siya phambili. Bathi-ke siyazi ukuthi-ke kukhulunywa into ye-diabetes this month bathi abanye isifo sashukela. Omunye uyibuthi kusukela lapha ekutheni kuthiwe kuze kuthiwe isifo sikashukela. Yini ngathi wesikasawuti noma mhlambe okunyeke nje kuqinsi njengoshukela? Yazi ukuthi ngiyabonga ukuthi sinale lithuba sokuthi you know sifundise abantu bangakithi because you know kule minyaka lesengiyisebenzile A9 bengibona ukuthi abantu bangakithi abantu ukuthi kunaleyo disconnect kubantu bangakithi asikwazi ukuthi sibachazele kahle and ababoni ukuthi kunezinto amele bazenze. So uma sikhuluma ngesifo sashukela kubalekile ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani masidla. So wena mawuzodla istarch noma uzodla iapula noma uzodla noma yini nje oyidlayo kumele wazi ukuthi lokho ekugcineni kwakho kumele kube uglucose ozobudingwa isel ukuze ikwazi ukuthi yenza ama functions ayo. So ukwazi ukwenza umsebenzi yayo so uzokwazi ukuthi ukwazi ngoba ukhuluma nami manje so ushukela wakho mawukahle nje manje uzokwazi ukuthi sikhulume kahle so babili yonke into i-right konke kwenzakala ukwazi ukuthi uwalke ukwazi ukugijima zonke izinto ukwazi ukuzenza ngendlela. So ukuze lo glucose lo ungene kwisel kune sitho somzimba ekuthiwa ipancreas ekhipha ihormone ekuthiwa insulin. So insulin ufika athatha uglucose amfake kuleyo cell ukuze ukwazi ukwazi kuba naleyo energy. So lokho kumele kwenzakala. So manje mawunoshukela le sitho somzimba ekuthiwa ipancreas asiyikhiphi kwesinye isikhathi i-insulin ngenzeka ukuthi manje silimazekile noma sinokugula esinakho kwesinye isikhathi asikhiphe enough. Okunye kwenzakala futhi usukunayo ihormone insulin but ayikwazi ukuthi ingene kwisel ukuze ihambise uglucose. So ukugcina kwenzakalile uglucose mawumningi egazini then bese kuthiwa uba nesifo sashukela. Angazi noma ngichaze ngendlela ekwazi ukuthi so kumele wazi ukuthi kusebenza kanjani ngendlela e-right so sonke kuyenzakala. So mawunganawo ushukela umzimba wakho uyakwazi ukuthi ukhiphe lo insulin and awudingi maphilisi. So mawungasasebenzi ushukela ushona phezulu bese uyaqala kuyagula you know usungasakwazi uqhame kakhulu ungasaboni kahle emehlweni ube nezilonda engapheli konke lokho then bese udinga ukuthi ube sesibhedlela uthole mhlawumbe i-treatment bese kuthiwa ube-chronic medication. Mhlawumbe ke dokotela mawungangincede ekuthenini uyichaze kahle yabo mina sengingaba udokotela manje ngendlela ochaze ngayo ngabajova ngenze konke but yiziphi izinto eziholela ke manje ekuthenini umuntu ayithole eseze wafika lapho sifuna ukupreventa phela thina ngithi yiziphi lezi zinto ekufanele siyigweme thina sabantu eziholela ekutheni sifinyelele lapho. So before sikhulume ngezinto ekumele siyigweme kubalekile ukuthi wazi ukuthi kuneyinhlobo ezihlukahlukene zashukela khona utype 1 diabetes utype 2 diabetes and then bese khona lesi esenzakala kubantu abakhulelwe ekuthiwa gestational diabetes bese kuba khona futhi ushukela owenzakalayo mhlawumbe uma uthatha amaphilisi ama steroids sometimes ukuthi ushukela ezinye izifo ezingenza ukuthi ube noshukela. So kumele wazi ukuthi kunazi inhlobo noma usuzoyi treat noma usuzothatha i-medication ayibisafana. So kubalekile ukuthi so utype 1 ujwayele ukuthi wenzakale kubantu abancane and kujwayelekile ukuthi kuhambisane nokuthi ekhaya makhona umuntu owayenoshukela before so utype 1 diabetes and then utype 2 diabetes ujwayele ukwenza kwabantu umuntu mayesekhulile above the age of 30 ngaleso sikhathi leso umuntu kusuke sekwenzakala ukuthi you know kunezinto
impawu ezingenza ukuthi umuntu adalele ukuthi abe noshukela. So umuntu uma esedla ukudla okunestarch kakhulu, ekhuluphala emzimbeni, ebhema, ephuza utshwala, edla ukudla okungekho right, enga-exercise, engazivocavoci ngendlela, then kungalidela ukuthi umuntu agcine eyibona ukuthi enoshukela. Sure, yazi ke ngathi usungishayele lapha empawini ngoba benginayo into ethi impawu esingabona ngazo cha senginayo lento phela omunye uthothi siphila nayo lento le kanti awukayazi ukuthi khona baningi ukuthi uthi mayifika esibhedlela kuthi hayibo seyashuda phezulu ushukela noma kodwa uthi nomna ngisizwa ngiright anginalutho impawu iziphi. So kubalekile ukuthi sazi ukuthi kwesinye isikhathi uthi uya nje for a routine check up uthi uyo check kubalekile ukuthi nje ngoba singabantu ukuthi sometimes sibona udokotela sibheke ukuthi yonke into i-right uma uthi uya check ku routine check up ubona ukuthi ushukela uphezulu bese ngilapho kuthiwa u-checkwe more ubonakala ukuthi unoshukela bese uqalisa ku medication kwesikhathi esini. Kwesinye isikhathi ke kulabo abasuke sebenama symptoms abanezimpawu zokuthi banoshukela labo kungenzeka ukuthi umuntu achame kakhulu, umuntu aphuza amanzi kakhulu, elambe kakhulu, anciphe emzimbeni, kwesinye isikhathi akubona benezilonda engapheli, you know abe nesifo agule kakhulu nje kubonakala ukuthi umuntu uyashesha ukukhathala. And ilabo bantu ke labo kuyenzakala ukuthi kubonakala ukuthi unoshukela. Sometimes if engaza ngafika efike egula ngalendlela leyo ukuthi akasakhulumi afike sekuthiwa unconscious ngaleso sikhathi ke kungenzeka ukuthi ama complications ayo futhi ushukela bese kutholakala ngaleso sikhathi ukuthi unoshukela. Bakhona ke abaye besikhalele kakhulukazi lolu hlelo ebasithinta ngale engasese bethi ikhona lento ukuthi mawu sekungathi unayo lento ethinta ushukela bese lapha enkonzweni leya ngale ekamelweni uthi sekunezingxaki nenthini nodokotela ngalelo hlobo. So kubalekile ukuthi mawutholakala ukuthi unesifo sashukela udle i-medication or amaphilisi ngendlela, ujove ngendlela, ucheke futhi ukuthi ubuyele kudokotela, ubuyele emanesini, ucheke ukuthi yonke into ihamba kahle, ukuthi ubheke ushukela wakho ukuthi uhamba ngendlela. If ushukela wakho ukhupha njalo ukhuphukile njalo, uqala ukuthi wenza izinkinga emzimbeni, kujwayelekile ukuthi ulimaze izinso, ulimaza amehlo, ulimaze neminye imizwa wisho ukuthi ngaba nenkinga ekamelweni. So kubalekile ukuthi uyidle ngendlela. So if i-medication uyidla ngendlela konke kuba right, nalokho kuyenzeka ukuthi kube ngcono kuphela. Kubalekile ukuthi abantu bayidle ngendlela, hayi ukuthi bathatha amanye badle nje i-medication yoshukela, badle hayi bazivocavoce, baye ukubhema, baye ukuphuza, konke kuzoba right. Hayi kusho udokotela bafethu into singaphindela ithi kelekeqe mawukuthi uzophinda udle kahle amaphilisi lawo wanike walandelele kahle, wenze kahle ukuthi yonke into i-right. Ngenxa yesikhathi dokotela ngizocela mhlambe ke ngoba ngiyazi ukuthi njengoba uyi-specialist uyasho na ukuthi usuyayibuka eduze lezinto kakhulu, ikhona umlayezo eniyenifise njalo ukudlulisa kubantu bakithi mawukuthi ke babhekene nezimo ezikanje. Usuvala ungathini umlayezo wakho ngempela okubalelo cha mawunalesi sifo lesi ngicela ungakiyeke ukuthi ngicela wenze show ukuthi nokuthi umnike nje osekhaya ukuthi ke ngempela bengenze njani. Kuningi bengifuna ukusho ngoshukela kodwa kubalekile njengoba kuningi kungenzakala if ungayidli medication ngendlela. Kubalekile ngaso sonke isikhathi if ubona izimpawu ezikhombisa ukuthi kungenzeka ukuthi unesifo sashukela uze esibhedlela ngokusheshsha so that bazokuhlola amanesi nodokotela bakusize ngazo zonke izinkinga. Ushukela ungagcina wenza ukuthi unezilonda, unqanyula umlenze, ngenzeka ungasaboni kahle emehlweni, unesifo senhliziyo, unezinso. So kubalekile ukuthi sinakekele and futhi nathi emakhaya sifundisane nathi ukuthi sikwazi ukuthi sisizane ukuthi if une relative unomuntu wasekhaya kini onganawo onoshukela ukwazi ukuthi ufunde ukuthi ungamsiza kanjani ngoba abanye badinga ukuthi bajove gani ngosuku and labo badinga nokusiza ukuthi ba-check futhi noshukela. So siyazi kahle ukuthi kwenzakalani ukuze sikwazi ukuthi sisizane ngaso sonke isikhathi. So mangabumbana as ama-families and make sure ukuthi we treat each other and we help each other, we can be very powerful at the end of the day. Sizo nje lokuqala mawuhlangana nomuntu onoshukela nimaze ekhawuthi unoshukela umbona engasekho right, yini kumele uyenze nje? Ngiyamfica usembhedeni mhlamselela sanyakaza, yini kuyenza? Okokuqala nje ukumene umshini wokucheck ushukela, a-check if wehlile umnikeze isweet, sometimes ungamnikeza ushukela umfake la ngaphansi
umfolimi noma umnikeze icoke inoshukela omningi ubone ukuthi angavula bese ufonela iambulance ngokusheshsha iambulance nimuse esibhedlela ngokusheshsha kwesinye isikhathi abanye kubaba noglucagon ungamjova ngoglucagon basuke benawo emakhaya ngoba bayakwazakala ukuthi baba nazo zonke lezo zinkinga lezo so kubalekile ukuthi nimenze sure ukuthi nize esibhedlela ngokusheshsha ukuze nithole usizo cha bakuthi sicacise udokotela kakhulu ngomuntu osuke eyilalisile nje nithi niyamvusa lokho eyilalisile senimqisha kodwa kungenzeka futhi ukuthi ushukela uphezulu kakhulu so kubalekile ukuthi ngigijime nize esibhedlela ukuthi ifuna ngakhonanga ukuthi nicheke khona so uma uphansi kakhulu kuthi u-low than 4 engasakhulumi kubalekile ukuthi nimnikeze kuzomsiza ukuthi ningamsiza kakhulu but uma uphezulu umejova ningamjova kancane ukuthi nimuse esibhedlela ngokusheshsha cha siyabonga kakhulu ngenxa yesikhathi bakwethu ngizothatha leli thuba lengqongqoshe ngiyazi ukuthi ke ukhulume kakhulu udokotela ngento ethinta yona into leka esifo sikashukela mhlambe nawe ngakhona ukuthula kwamazwi ubufisa nje ukusho sisafaka udokotela ngicabanga ukuthi kubaleke kakhulu ukuthi silithole elinye ithuba lokuphinda sixoxe nodokotela ngoba isifo sikashukela isifo esazi ukuthi emakhaya ikakhulukazi siyaye sis-affect abantu bakithi kakhulu and njengoba kade chaza ukuthi sihlukile kukhona umuntu othi nake phethwe isifo sikashukela wehle kakhulu ushukela omunye ushukela ukhuphuke kwesinye isikhathi siyaye size simangala ukuthi hawu ingane ezincane nazo ziyasiphatha isifo sikashukela uma kuthiwa ingane inoshukela bese singakholwa ukuthi hayi it's not possible kanti phela uhlukene ushukela njengoba kade uchaza umfowethu so kubalekile ukuthi sibe nayo information nathi siwumphakathi sizokwazi ukuthi uma sibhekana nesimo esifana nalesi sisizana kanjani hayi ke ngoba ugadla ngodokotela abancane namhlanje ngiyakubona ulethe enye insizwa futhi esencane wemnqango awushethe ubani wenzani kafushane isikhathi asisekho ngakuthini all right sanibonani gama Terence Mngwango ngisebenza la eRoma St Mary's which is a district hospital but ngensizwe yakhona la eMbombolo awu kwantu isekhala awu bajabula abantu qabingelela thani hi shine Mbombolo shine ubabingelele nje hayi cha mfowethu sikulethe ngoba uyaziwa ukuthi ke unawe lento leyo yokwazi kangcono ngento ezithinta oasthma izifo lezi ezithinta izinto zazo kodwa baba mina ngiyazi kakhulu ngizoyishela kuwena usichaze ukuthi yini asthma futhi into egadla makwenze njani asthma akuyona into etheni ngaphandle nje ukuthi isifo esaffecta amaphapho esidala chronic inflammation ngezulu esingathi uvuvukala o chronic airway so masithi chronic airways engicanga amabhano eNgqongqoshe kodwa ke ushe moyeni so it's a chronic inflammation of airway so i passing of oxygen okanye umoya abantu mebephefumula akwenze kahle ngazathu sini ngazathu ukuthi well I have to be also honest ukuthi the clear causes of asthma awaziwa kahle hle but we have things esicabanga ukuthi ngabe zona iholela ekuthena babe neasthma kuyenzeka ukuthi asthma ithathelane uma ngabe emndenini ukhona okade nayo umbuzo usho njalo yes okay yes kwi family history so iasthma ahlukena ama factors that can lead to asthma khona ama genetic factors where we look where you having the predisposing gene ukuthi ungahlube neasthma or kwi family history njoba eqeda kusho umphathi wethu ukuthi ma kwi family history asthma ikhona kusangenza futhi ukuthi ube neasthma that's one of the most common ways ongaba nakhona neasthma especially I childhood asthma where we're looking at abantu who are less than age of 12 kuyaphansi 3 to 12 years bese uba ke khona ama environmental causes where labo bantu ke sebebadala above 12 kuyaphezulu ukuthi bane asthma siyisifo okwaziyo ukuthi ungathelelwa omunye umuntu nje uthi ngihlele eceni kwaNgqongqoshe une asthma ngone beyishayela ikhanda quququ omamncane abanye ke uthi useya konke bayenza angangithelelani leyo nto leyo so indlela ongayithelela ngayo ukuthi ube of the same family as mina njengokuthi mhlawumbe abazali bami okanye khona abanayo ekhaya kwi family history kwi family tree if bekhona abane asthma most likely I can have the asthma but ayikho airborne or like njoba sikhuluma kanje ngomoya ayihambi ngomoya asthma therefore awukwazi ukuthi ungathelela omunye umuntu oseceleni kwakho ngeasthma isifo njenge asthma sihlonzwa yini nesihlonza kanjani emtholampilo diagnosis diagnose kanjani okay diagnose asthma one clinically you can suspect asthma
But other than that, ungaconfirma ke ngama investigation okanye ukucwaninga. For example, umuntu one-asthma ngokwemvamisa babe lento lesibiza ngokuthi shortness of breath or difficulties in breathing esikubiza ngephika ngesiZulu. Ngaba ne-tight chest lapha khala ngokuthi isifuba sakho sizwe ngathi siyacindezeleka. Okwesithathu ngaba khona ukukhwehlela. That's another common thing ekhona. Ukukhwehlela, that's another common thing ekhona kubantu abane-asthma. Bese kulandela lapho isifuba lesi sibanga umsindo ngokujwayelekile sithi a wheezing chest, uzwe ngathi siyawislisha uma aphefumula. Lo muntu uma ekhuluma sometimes mayimxina ngempela akwazi ngisho ukuqeda isentence njengoba sikhuluma. So therefore umuntu kanjalo siye simsuspect ukuthi une-asthma. From then bese ke sibathumela endaweni njengazo lezi la osandile besebenza khona koNkosi Albert bese bebenza ke lama test advanced because where we don't have those things. Nakho sekuyilokho ukukhulumela It's a kusondele eduze. So bese bemenza abo lung function test where bayakhona ukuthi bemcheck ukuthi ngempela lo muntu lo une-asthma yini. Yes. Mhlambe ke khona abanye ukuthi uthi kwabonakala omunye behlasela khona oluhlelo leli elineyikipa lapha ngqongqoshe esibhale kuthiwa angazi uyayenza yini leyo nto na yabona bese befika ke betheleka la benegidlakela la yabonakala insizwa sibabone yavele yathuka yathatha isifutho yayifutha umuntu uma ethuka kuyam-affecta yini lokho kuba ne-asthma ke ubungozi bokuthuka uma umuntu oyithole ne-asthma bungakanani? Maningi ama-triggers e-asthma. So ukuthuka nje, anxiety alone can be one of them. Okay. So if you are just in a situation like thusayo and you're asthmatic, most likely kungenzeka ukuthi i-triggerishe i-asthma. But that's not the only trigger e-asthma. So if singabala ama-triggers ama-asthma maningi. For example, singabala under ama-medications, we can look at things like ama-beta blockers, where umuntu one-asthma shouldn't take those. Abanye hypersensitive to aspirin and medications. Okay. Then we also look beta blocker like atenolol, where the drugs. Okay, asichaze ukuthi umuntu one-asthma kunemithe ethize okufuna ngayithathi imithe enjani le? The reason bengathatha ama-beta blocker it's because abantu abane-asthma like umuntu in general kuma-lungs ngoba khona okay angichaze ke shuthi anasiqala pha so kufike kube khona i-trachea then kube khona i-bronchi right and left bese kukhona ini ama bronchioles so there kuma bronchioles kunalento laphana kwelumene esibiza ngama beta receptors so if umuntu umneza ama beta blockers ene-asthma leyo nto le idala vasoconstriction which is then is going to mimic ama-signs or ama-symptoms e-asthma so that is why singabanikeza ama-drugs anjalo asiwabiza nge-atenolol which is usually are used kubantu abane-hypertension nenkinga zama-irregular heartbeats but that's not the only thing engatriggerish i-asthma another thing common nje on daily basis uma ngabe kuthiwa uney'lwane egcekeni mhlawumbe amakati izinja i-dust i-pollen ama-mites abanye beze bexine ilento leyo umswakamo let's say endlini kune mold ukhipha carpet bebafaka abantu abane-asthma they should stay away from such things because izona lezi kalula ekwazi ukuthi badele bevukwe i-asthma exercises also some people the asthma can be triggered by just exercises. Okay. No enye iphathi bengizofuna siyibhekisise ke yiwo wonke umuntu one-asthma ufuna asebenzise isifutho noma kunezinga elithile sukulona ukuze kuthuse usebenzise isifutho. So i-asthma ihlukene ngokwama types wayo based kwi-frequency ukuthi yenzeka kangakanani mhlambe ekuseni nasebusuku as ngama individuals yakufana abanye abantu i-asthma thothi benza once a month sometimes once in 2 months or 3 months bese bakhona abantu ebahlupha almost like twice or 3 times in a week you understand so i-asthma it can be intermittent can be mild persistent asthma, moderate persistent, and up to severe persistent asthma. And bonke labantu laba ungaba manager yes ngesifutho, but the most important thing okumele siya understanding ngesifutho ukuthi ifutho ihlone kabili. Khona isifutho sokuthi si-active manje ngenxa ukuthi i-patient ine-attack, ine-asthma attack njengamanje iqinekile. So leyo esibiza nge-short acting beta agonist. So like abo-salbutamol pumps or abo-astaven pumps which is very common
is what we use ey'bhedlela nasemaklinikhi. Okay. Leso sifutho sibalulekile. Then bese bakhona isifutho esi-long acting. Esi-long acting ke siyasiza kakhulu especially kulabantu ke esebe chronic kwi-asthma, sizama ukubamba ukuthi ama-airways wabo since i-asthma sithe masiqala itala inflammation yani yama-airways sizama ukuyibamba ukuthi kuleyo size esuke siyibambile i-damage ingabe saqhubeka. So therefore that's why kubalulekile uhlezi usebenzisa isifutho whether ikuvukile noma ikuvukile khona lesifutho lesi nje esiwu-chronic kumele senze like twice a day, 2 puffs ekuseni and 2 puffs ntambama, which is the one esiyisebenzisa-ke kwi-chronic. Umlayezo wokugcina nje ongawukhipha othi kubantu abane-asthma nje bakuyinyanga la esigqugquzela khona ngento ye-asthma kule nyanga, ungathini umlayezo nje wakho ukuthi abantu be-asthma maningagada lokhu nalokhu usugoqa? Well, sengoqa ngasho ukuthi I've seen at least more than 2 or 3 families since nganasikhathi eside ngisebenza where abantu mebefika casualty they are already demised, sebeshonile, and the most reason engayithola was that sometimes bashiya amalento lena ama-asthma control pumps wabo, umuntu ayishiya endlini ethe ngoba kade yagcina ungibamba mhlambe ngeke ingenze. So mina ngingasho ukuthi mawukuthi unengane esebenzayo okanye umuntu omdala osebenzayo, at least iba na 2 sets of ama-pumps wakho, kube khona ukuhlala endlini, kube khona uhlezi uhamba nakho esikhwameni ukuze mayikuvuka ukhona ukuthi uyirelieve fast before uzofika emtholampilo uthole usizo. Otherwise asthma it's a condition very very serious and iyababulala abantu. Lapha ku-TikTok bathi ke kuyenzani iqalisa umdala? Leza ka-TikTok ziyathanda ukubuza. Kuthiwa kuyenzani iqalisa umdala? Kuyenzeka yini? Iqale nje somdala. Yes, kuyenzeka iqale somdala. That's why khona childhood asthma, which I said earlier on, now below the age of 12. Okay. Usually usuku kade sikubona uno eczema, uno allergic rhinitis, you understand? Most likely then uzovela nje at age of 3 or 4 ube ne-asthma. Bese kuba khona laba nje baqala sebebadala like 13, 14 years. Labo siba consider as abantu ababe ne-asthma sebebadala. No, thank you very much. Ngenxa yesikhathi ke nakhona futhi iyangiphatha kabi lento ukuthi na njalo ufuna sininqamule niseza nezindaba ezimnandi. Ngqongqoshe lohlelo lethu kumele silithole noma u5 hours ngoba kuyacathi i-hour alikho nhlobo. Kodwa ke sithathe lethu wasinike uNgqongqoshe asigoqela uhlelo. No, siyabonga kakhulu Ntokozo. Sibonge kubo bonke odokotela kade bekhona nange-information njengoba sike sachaza lolu hlelo i-intention yalo ukufundisa umphakathi, ukunikeza umphakathi information ngendlela esi-understandayo nendlela esimple. Siyajabula ke kodwa ukuthi siloku sithi nasihlangana nabantu basho ukuthi cha bayalithola ukufunda kulelu hlelo, bayayithola i-information. Senzela khona ngempela ukuthi singaloku squiddiza ngoba kuhle kona ukuthi squiddize nasisodwa kodwa kuyaye kusize kwesinye isikhathi ukuthi sithole information ngendlela esizwayo. Uyabona ke udokotela uMnyango ubesefika ekutheni azame manje ukusifundisa and ukufundisa ngempela ngalendlela esisho ngayo ukuthi isiZulu uma sikhuluma ngento enjena ngesizulu sikhuluma ngane. That's the intention yale program. So siyabonga kakhulu kodokotela bobabili. Siyazi ukuthi kunzima ukuthi uma usujwayele ukukhuluma isingisi ngoba uma semsebenzini sijwayele ukukhuluma ngendlela ethize, but uma sesikhuluma nomphakathi kufuna siphinde emakhanda ethu siyiphendule sibe aware ukuthi sikhuluma ngale. Ngiyazi nami kwesinye isikhathi ngeke ngithi kuNtokozo namhlanje ngiyokhuluma ngesizulu. Ngithi nangiqeda uNtokozo angilalelisa athi ukukhuluma ngesingisi impela ke namhlanje. So kuyenzeka kuyasifika, but siyabonga kakhulu nakubo bonke abasilandelayo nabasilalelayo nabasibukelayo ngoba ngaphandle kwabo ngabuhlelo lwethu alukho. Yabona nje nane feedback esiyithola iyasiza njengoba sasishilo nasekuqaleni ukuthi siyacela umphakathi uphinde usitshele amanye ama questions noma amanye ama topics abafisa ukuthi siwakhulumise noma abafisa sibachazele wona ukuze sikhulise iprogram yethu siyenze futhi iphinde ibe nkulu and izokwazi ukuthi yenze ukuthi umphakathi wakithi babenefite kukona. Okugcina nje sifisa ukubakhumbuza abantu ilelo hlelo lwethu olubizwa ngokuthi CCMDD ngesingisi, but thina sisinegama lalo lesizulu esithi ikhemisi eduze. Siyafisa abantu bakithi bahambe bayolibhalisela lelo hlelo ngoba uma ngabe sibhalisa kuzosiza lokho ukuthi sinciphise ama queues emaklinikhi
sinciphisa ama-queues ey'bhedlela ngoba sometimes abantu bakithi bame-queuini isikhathi eside yolanda nje imithi ikakhulukazi laba bakwi-chronic medication abathatha amaphilisi inyanga nenyanga asikho isidingo sokuthi bayolinda bayoqueua isikhathi eside except phela uma ngabe ngaphandle kokuthi uma ngabe udokotela ethe uwoza wena every month kodwa laba abanye abathatha i-medication eyaziwayo nje ukuthi nayo imithi yakho inyanga nenyanga uzoyilanda nje obinjalo siyacela ukuthi babhalise so that bakwazi ukuthi imithi yabo bayithole eduze kwabo. Siyabonga kakhulu, siyabonga nokuthi bayasilalela nokuthi basibukele. Absolutely, busithola kahle kakhulu namhlanje sila eMbumbulu isibhedlela sethu esikhulu kakhulu sikhulu esibhedlela usazosihamba bathe isembumbulu Sembumbulu la impela kodwa yiza noma useDurban usembumbulu ngakwamasemakhuthe Isembumbulu emakhuthe kukude angihleke ngqongqoshe ngizolongufaka kancane eDurban ngimfaka eDurban kancane kancane kulolu hlelo kwaZifanele sithi kulungile ke boy.